Nqamala. Bengithi angisho lapho ukuthi hayi sengigcine ngifikile kwi meeting point lapha bemele sihlangane khona. Manje ke engathi akasafikanga ke obekuyena bekumele sixoxisane naye. Hayi uThikitha akafikanga lapho. Akekho nje njengamanje. Engikutshela uThibeli kakhulukazi ngithe mina ngicela ukuthi abathintane nalomfana wakaNtethe. Kuxoxiswana ikakhulukazi into eyenza ukuthi ngisho kanjalo. Lo mfana ufike emncane leqenjeni. So akufanele ukuthi makunenkinga ekhona ayekwe nje. Kufanele ukuthi ubuye kuhlale phansi kuxoxiswana kuzwakala ukuthi yini le yenzile. Ngoba phela mina uThikitha ungulento ungithintile. Yeah. Sakhuluma njengoba bengangade ngimthintile ukuthi ngifisa ukuthi sibonane. Yeah. Ngamtshela ukuthi mina ngisakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi sibonane so ngizocela ukuthi adibane nawe. Yeah. Wavuma ukuthi uzodibana nawe. Ngaba khona ukuthi ke sengaxhumana naye ke lo uThibeli ukuthi ake idibane khona ke lapha enkandla. No kulungile mfowethu. Ngizabathinta lapha abahlele nethimba lapha elikhona ngalapho ngizothinta ukuthi alikhothi nethe kahle lendaba. Namanje akekho. Akukho okujikile okwakukhulunywa kuleya meeting kulokho wagcina kuleya meeting. Angikubuki njengokuthi uthatha intombi yomfowethu. Ngikubuka njengokuthi uthathe intombi yami nami futhi ngoba okwenzeka kumfowethu nami kumele ngakubukeli kude. No ngiyakuzwa ukuthi no ayikho inkinga ethubele. Yeah. Ngizothinta ngokwazisa manje ngiqhiyile ukuthi kwenzakaleni yini into eyenza ukuthi agcine engafiki ngoba phela ubekade ngithembisile ukuthi uzofika uhlale phansi ukukhuluma. Ingiphathe kabi kakhulu lonto leyo ngoba uyabona ukuthi manje niphila nizazi ukuthi niphila ngendlela ukuthi nivulelekene nonke bese kuthi egcineni bese kuqhamuka nje izinto ezinje uyakubona ukuthi hey lezo zinto ziyadumaza kakhulu njengakho lokho kwenzakalile kumina nje ababhlungu kakhulu ngoba nami indlela bengimbuka ngayo bengamboni ngawo umuntu obengenza lonto leyo. Kulungile uzothi mase ngimxhumile nawe ngokwazisa ukuthi ugcine ehamba kanjani. Kubonga mina ke Nqamala. Ngiyabonga Thibe. Sure. Namhlanje ngiya eZungunezi ngiyobonana nomphathi wamaZulu ubaba uSandile Zungu. Sizokubona manzini ngicabanga ukuthi ngale ndaba esake sayitifahlafahla ngifisa ukuthi ngenze ingoma yosuku. Ngikuthakasela nje ukufika kwami la. Leli qembu labusiswa uSolomon kaDinuzulu. Mhlali ibunjwa ngo1932. Wasethi ngiyasibusisa lesenzo. Leli qembu alibizwe ngayo impela AmaZulu. So ngiyafisa ukuthi ke uma usulibumba leli culo likhombise imvelaphi. Mase sixoxa ke njengoba sixoxa noZungu ngithola izinto eziningi kuyena ngoba sengithola nomlando wamaZulu ukuthi igama nje lokuthi AmaZulu laqanjwa eNdlunkulu ngesikhathi sesilo esasibusa esikhathini esiphambilini. Okwena mfucazi mhlawumbe unke phezulu ukhuzana indaba ukuthi uhebe uSuthu. Kwathatha isiqhubulo okuyisona sebutho ucetshwayo angena ngaso embusweni. Ibutho loSuthu igugu lesizwe thwa noSuthu. Ibutho elisekhaleni lempi makuthiwa hebe uSuthu uhebe bathi kwakuyi iciko imbongi yesilo ucetshwayo. Yathi mayiseqhamuka bese wathi uSuthu liyeza ke manje. Uma ngizwa ubaba uZungu ekhuluma kanjena ngomlando ngifica ukuthi sabakolota abantu abanolwazi kanje kuma platform la khona kumele befundise khona umphakathi ngoba lo lwazi akufanele ngabe ulwazi oluthola yimina kuphela ulwazi lo kumele ngabe lutholwa wonke umuntu oseningizimu Afrika ngoba kwesikhathi siyaduka kanti sidukiswa ukuthi umlando wezinto asiwazi. No ngiyabonga mhlambe bengizocela ke baba ukuthi nawe kuba mhlambe uzongithatha bengifuna ukuqonda ukuthi sinikwe liphi ilungelo lokulisabalalisa
ukuze phela lizofinyelela ebantwini nayo into engifisa ukuyiqonda. Uma efuna ulufaka kwi-album yakhe uvumelekile. Ngiyafisa nje ukuthi kube yona ehlule sonyaka lesithini. Isizathu senza ukuthi ngihambe nenxamalala uma ngiyobona ubaba uZungu ukuthi unxamalala thina sifike sikhulume ngomlomo unxamalala yena bese eyithatha ke eyisa ephepheni. Ngiyamvalaka ngifuna ukukhuluma kakhulu naye ngoba angifuni bese egcine esebuza ukuthi le ngoma izokhokhela ubani ngoba le ngoma njengoba ngizoyenza mina ngasekhaya izifuneka le ngoma le ikhokhelwe yithina le ngoma. Hayi yabona Manzini ukubani kuthiwa isikhathi ngesethu kungase kuseni kuningi umuntu asazokufunda kuningi asazokufunda noma ukhuluma inkulumo yakho ngiqhathanisa nezinye izinto nje engiyibonayo ukuthi le ndoda le inawo lento ye leadership inawo lento ye leadership ngeke sisho ukuthi namxoba ngenyawo mhlawumbe ngabe uphethisa. Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Usuthu uyayivumela impi uyayivumela impi uyayivumela babengaphi babengapha singapha kwafuma umuntu ginqa babengaphi singapha kwafuma umuntu ginqa. Awusana manje ngiyathola ukuthi umlando wakwaZulu namaZulu usukaphi sokungenza le team ngingayithathi nje njenge team eBPSL kodwa sokungenza le team ngiyithatha njengokuthi team yasekhaya kuyangiphoqa ukuthi it's our home team okumele siyisupport ngayo yonke indlela. Okulandelayo lapha ke ngizohlangana no Thina Zungu yena kuseyiqalile ukuthi Thina Zungu ngoma amaZulu sesemaphethelweni nayo selinde nje ukuthi kungene mina imoto ngendlamleze ntombini ngendlamleze afuna asensizweni angihambi ngedwa ngihamba noThina umntaka Zungu lapha ke ngikwi-call ngikhuluma nomvezi emnyama ngoba ngithola ukuthi umvezi omnyama uthatha ingoma yami waphikisa umyalezo wengoma yami wathi yena umshado yijele. Shayela ingoma lapho ethi umshado yijele yabo ukuthi mhlawumbe khona kusenkulumeni. Ungithumelele bafana nami ngizwe mhlambe yabo. Kuphosa indlela. Malum. Yeah, okay. Right bafuja. Sharp. So bengithi ngiza eThekwini so bengithi kumele sihlangane ngoba ngeke ngadibana noZungu umphathi lo wamaZulu so khona into ayicelayo singayihlanganisa but mhlawumbe mawungaba available lapha kusasa yabo sizama ukubona ukuthi awukhona ngaze ngibe available on Friday. Akunankinga. Yeah, on Friday ngizobe ngiseThekwini. Yes. Ngizamtshela izinto manje. Oh, okay. Sizohlangana arrange ungithinde arrange sibone ukuthi singaplana ini kanjani yabo. Mhlambe nawe uzwe idea yakhe. Yeah. Okay, sure. Ngiyabonga. Lapha ke ngizohlangana no Thina Zungu. Yena kuseyiqalile ukuthi Thina Zungu ngoma amaZulu sesemaphethelweni nayo selinde nje ukuthi kungene mina. So ngiyazi ukuthi Jeleni usinayo ingoma isikhona so I guess sizwe mfethu ukuthi ihamba kanjani but I just want you to understand ukuthi ihamba kanjani but yeah Sihusu oluma peshakone yabasazi laba njengamanje kuyangilalelisa ingoma ngiyayizwa impethu iyashala engoma kuzokumele ngene kuyona ke manje nami ngendlela kaMaskandi. So basically ikanje so labantu engibabalayo
thathe nje imlando wosuku from abantu ababekhona kudala ngibahlanganisa nalabo abakhona umlando nje wosuku ukuthi uhamba kanjani so ngicela si-check-e sibone ukuthi ungangenaphi sibhalansise but i-vibe yakhona ngenze sure ukuthi i-vibe yase-stadium ezoyenza sure ukuthi nje mangabe sesihamba ngempela sidabula konke lamaqembu lawa siwadabula wonke umuntu kufanele asazi ukuthi sobani yabo. Sikhumbule phela ukuthi iqembu leli lakithi kwaZulu Natal eselisupporta kakhulu so amaciko ngobuningi ayaveza uciko bawo ngokusupporta iqembu lamaZulu. Inyoka nehlaza noma bona bula siyobashaya yenganusutho mabhesha ngone. Uze ngabe unginikeza lawo makhawe manje ne nginikeze wona manje la esikhaleni. Okay. Bano ihlangene kahle. Akaze nguthole kuyinkinga ukungena kwi-artist ye-gospel noma ngabe kuthiwa yiphi i-artist ngoba i-beat ihamba ngokufana ikakhulukazi cishe ifana i-beat esekuyona so kubalula kakhulu ukungena. Asa siyombamba siyomshikashika abasazi labafana yena ehuluma phesha ngone andosibuza kwabaziyo yena siyonshukashuka siyonphosa ezintabeni othina uhuluma phesha ngone. Ay iyo Hayi yo ngiyangibona ngathi mina emangiqhathanisa noMaskandi amanye ama-genres ngiyangibona ngathi akungisebenzisi kakhulu kangako bengisuke ngisebenza kuMaskandi ngoba even nama-key abawaphakamisi ngendlela thina siwaphakamisa ngakhona kwi-instrument. Yamemeza indlovu emnyama yasekhuluma ngolizela zonke izizwe ngisho le phesha kwamsandi bayizwile lo mfungo emngani wami. Imoto ngendlamleza entombini ngendlamleza funa sayensizweni. Angihambi ngedwa ngihamba nothina umuntu akazungu bathathe emanzini eyakithi lento house usuthi right asoyisebenza ke futhi izigcwala hayi nika ngeke Kamba kanjani lapho? Sure, kamba. Ngikhona ngiyabona uke wafona la ngibona mama isikole bengisebhiza nyana. No, hayi, ishayela ingoma nje lapha nami ngokuphusha yakhumbula ngingaphusha la ngoDisemba Yebo. Mina nguMaskandi mina. Ngishayela ingoma lapha ethi umshado ithele yabo. Hayi ukuthi mhlawumbe khona okusenkulumeni. Lapha ke ngikwi-call ngikhuluma nomvezi emnyama ngoba ngithola ukuthi umvezi omnyama uthatha ingoma yami waphikisa umyalezo wengoma yami wathi yena umshado yijele. Sengithi hayi ngoba umvezi emnyama insizwa engiyazi ingena nkinga nayo. Ngimfonele ngikhulume naye ngiyizwe ukuthi lonto leyo ikanjani. Ungithumelele bafana nami ngizwe mhlambe yabo. Ke ngilalele nje yabo phela akukhona mfethu ukuthi njoba uchaza nje ngithatha lenkulumo mina kahle ichazayo. Ngiyakuzwa ukuthi hayi into oyenzile kanje so ke shoda mhlawumbe umuntu ezwe lo phisanyana nje lo amabhali lawo yabo. Ya kuze nami ngizothi noma kufona noma intatheli ngazi ukuthi kumele ngithini yabo. No, akunankinga ngokuphushela. Khuleka mfowethu ngiyabonga. Sure. Anginankinga kakhulu uma ngabe umuntu ethatha engikwenza ngoba lokho kusuke kukhomba ngokusobala ukuthi into yami izwakele ngoba ngiyakholelwa ekuthenini ukuthi umuntu ngeke ayifudumeze into engemnandi, ngeke afudumeze ukudla ongemnandi. Okulandelayo. So all of the sudden sekunengoma ephikisana nale. And ama lyrics ayafana. Uyilalelile ingoma. Ngilalelile ingoma. Mina ngithola ingoma ngayilalela.
akuseyona le ngoma wena osithumelele yona uthi ukuthumelele yona. Imfezi emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kaKhuzani ijele. Manje mangithi ngikhuluma noKhuzani, hey uKhuzani ngibona uthele ngamanzi abandayo. Baba, Bafu. hamba njani? Hayi ngiyaqhubeka. Esiphelile isudile kuphela. Yeah. Singabe silinganisa yona le. Then la amanye Siyishaya nje siphezulu kwayo izophela khona namhlanje. izophela namhlanje. Yeah. So ke singayilinganisa. Yeah, silinganisa. Lapha ke ngisethekwini kwaBanana ngizosika ingqephu yami enhle kakhulu nengiyithandayo. Isizathu esokuzosika le ngqephu yami ukuthi ngiyokwenza i-photo shoot. Oh. Ngiyalunga. I know. Alright. Bona kuhlanje. Ayihleli kahle. Ibona njani ngcona? Ayihleli. Ayihleli phela. Ufuna ukubukeka nje ngendlela ehlukahlukene ngoba uma umuntu uthandwa abantu ufuna abantu bebuke ushintsha imbala uba yilokhu Hayi kodwa awubathu. kinga nje akusine ngeke Hayi ivumile. ngafuna ukujayiva Awushayi kuyile kwara. Yeah. ngithi for sure Awusayidabula. shota nje glass. Okay. Yeah, no. Perfect. Number 1. Hayi right. Hayi good right ngashila. Hey yazi ngifile ngathi ngangayikhipha. So mina nayo into ekade ngisho ukuthi Yeah. because iwari yami engibhekene nayo i1. Ingoma ihlukanisa unyaka. Right? Yeah. Then ingoma sinama plans ukuthi safane senze ilento music video ngayo. So all of the sudden sekunengoma ephikisana nale. Yeah. And ama lyrics ayafana. Uyilalelile ingoma. Ngilalela ingoma. Mina ngithola ingoma ngayilalela. Akuseyona le ngoma wena osithumelele yona uthi ukuthumelele yona. Yeah. You understand? And that is my worry. Imfezi emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kaKhuzani ijele. Manje mangithi ngikhuluma noKhuzani, hey uKhuzani ngibona uthele ngamanzi abandayo. Mhlambe uma ngabe ethi yena ubecula ngikejele because akumina oqala wakwacula ngejele then It's fine. ubefaka umshado ngoba kumina oqala ucula ngomshado. It's fine. Yeah. Into ekuzafanele uma isho kanjalo into ekuzafanele sicheke kufanele sithinte ilawyer lethu li-check ukuthi athina ama regulations akasamra because mina as far as I'm concerned uma lyrics esengasetshenziswa omunye umuntu kuye kufanele ukuthi umcele imvume kwasebenzisa Athi ufonile wayichaza into yakhe. ufone ekutshela ube ngakuceli Cha uthe ungathuki mfowethu. Njoba ngenze kanje naphe nami ngiyenzela ukuthi kuthi unyakanyakaza nje yabona. unyakaza Yabo kuthi unyakaza nje naye uthinta ingoma kaMaskandi it's like ukuvazama ukuchaza mhlawumbe igame. no but mina wami umsebenzi angekho kwi-game mina. Yeah. Sometimes abaculi bakaMaskandi uthi umuntu enza into sokazi vele ukuthi umphumela wayo yini. So okubalekile mina bengafuni ukuthi lento ithatheke kabi noma mhlambe kubonakala ngathi mhlambe sekukhona impi entsha eqhamukayo. Uyayihlekela uKhuzane udakana indaba. Iyangidina ke mina manje lento ukuthi yindaba uKhuzane lento iserious kangakayithathe kancane. Sengithi mina no akangixhumanise naye umfezi lento ngeke ngikhulume naye. Into esifunayo ulandele umthetho. Ukuthi nina nitshontshelana ingoma abanye abanawo ama manager. Uma yethi i-trademark ile Then you must prove i-trademark. But engikwaziyo ukuthi ke uma yethi i-trademark ile Thina se-copyright kufanele ukuthi athi i-trademark ile before when we keep not after we keep it. Okay. So ithini into? Zothinta ilawyer ukuthi sitholela ama fact wasamba ukuthi injalo na. Uma iconfirm ukuthi injalo siyamfonela njengomfowethu sizohlala phansi. Ukuthi uma evuma ukuthi ushayisile then soba nesettlement there and in the table. Ngendlela ethi yesintu. Kodwa umethi cha akaliboni nephutha then siyadlulisa nami ngiyisusa kumina yiswa kwilawyer yethu qhubeka nayo. Okay. Nansi into. Hayi ke. Ulungile. Okay, so ke on that note Sesivula umhlangano endaweni yempahla. Angazi noma ngithumelela ingoma errong ke noma
akuyona kodwa akukho nje la engisengafanisa khona ukuthi mhlawumbe cishe kuyele ngakhona so ingakho ngithemba la inqamalala akayelandelele ngoba yena mhlawumbe khona kuzwile mina angizwanga lutho.